Ya, namhlanje ngiyaqabula, ngiyaqabula namhlanje. Mlungu wami, ngiyaxolisa, kodwa namhlanje kuyaphela ukuba insizwa nsi. Ngiyaqaqa namhlanje. Ugqibela ngomlomo unuka kamnandi, onuka i-horse. Ya, ngifuna ukuniqabula kahle. Soft. Uzothi nibambele ipula ngezansi, mina ngibambela ngaphezulu. Bambela ngaphezulu, mina ngibambela ngezansi. Easy. Easy like lemon twist, like. Kodwa nje ya. Promise me ukuthi sizokhisana namhlanje. I promise you. Futhi singamoshi isikhathi, asihlale phezu kodaba. Kwenze njani Ramba? Bengakabi ready. Kathi simuthi senzana nje. Yazi ngavile ngazizwa ngisemhlabeni nami ngedwa. Ngazizwa ngiyi-high. Kodwa-ke nawe usungaze ugingqike pho. Yabo manje sengiyazi kumele ngilindeleni uma ngishaya isimoji. Uma singaphinda nje manje ngeke ngisagingqika. Ufuna siphinde? Ya, but ngifuna siphinde endlini. Funa ngikuvashele kimi? Ya, mina nawe indoors. Ngenzela ukuthi noma ngiwa ngazi ukuthi ngwele embhedeni, angiwi kabuhlungu. Okay. Ngisacela ungithembise ukuthi ngeze kwenzekale lutho kuni. Sokhisana kuphela. True God, ngiyakuthembisa sokhisana kuphela. Hayi okay ke. Hayi okay ke. Ngizokubona kusasa ngosuku leValentine. Mfethu ngiyakucela mfethu. Dinga usizo lakho. Why uza kumina ngoba usudinga usizo lwami? He? Nanikuphi nina mina ngidinga usizo lwenu? Wena, uRambo, uTimon. Nanikuphi? Ngesikhathi mina ngibanjwe iplastic gang. Isikeleton mfethu, ngiyaxolisa. But mina ngangingekho. uRambo, uTimon yangithatha phambi kwabo iplastic gang. Yena abazange benze lutho ngalokho. Ngakho-ke ngiyasuka eduze kwenu. Ngiyasuka. Uma nifuna usizo, nifune kwenye indawo. Hhayi la kumina uGhost, John Skele, King of Lies. Ukube ngangikhona nje mngani wami. Ngiyakuthembisa angizokulwela. Angizobhekana naye ngqo usipiliyoni. Mhlawumbe waye ungishaya ngoperfect. Kodwa nami angiyobe ngizamile. Inkinga yami ukuthi mfethu ngangiyikhiphile. Ngikhiphe no baby girl. Ngiyakucela mngani wami, ngidinga usizo lakho. Okay, ufunani? Kunento engifuna ukukhuluma noTimon. Le nto ingidla ngaphakathi. Angazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Ufuna ukumtshelani vele? Hey mngani wami, sacela ukusondela khona uzongidlalela sonke isitori. Mngani amnandi amakhekhe. Ashaya ngaphakathi. Mngani wami. Unento kumele ngikutshele yona. Khuluma ntwana yami. Bu. Sukuyidodisa. But uyidodisa umusa. Uthi mu dothisa. Khuluma ntwana yami. Khuluma. Ntwana yami, awuthi ngikufakele. Usinazo ntwana. Hayi ntwana. Uyahleka ntwana. Kade ngabona ukuthi sinazo uyakufuna. Ngabona ngale kade selapha phezulu emgaqweni. Ngavele ngabona ukuthi we sethathekile, uthathekile. Mngani wami. Yaxolisa mngani wami. Hayi suka thathe vele nendaba. Wangishela ukuthi anginamali. Into engihlekisayo ukuthi wayishiyela wena. Nawe futhi awunamali. Ah. Ntwana yami, cela ungithembise ukuthi leya ngane uzoyihetha. Leya ngane leya ayikho right. Cela udlale ngayo. Leya ngane leya iyabheda. Ntwana yami, kumele ugadle kuqala, ugadle kuqala, uyihethe leya ngane leya ya. Mntwana wami sengihethile. Uyena ongithi kuqala. Ha? Eh ntwana yami sinazo udlalile ngami. Uyena ongihlukanise no baby girl. Wathola ukuthi anginamali. Mase wangigabha. Ay, le ngane idlalile ngathi. Ntwana yami ngiyayisola ntwana yami. Ngiyisilima ntwana yami. Ngahluleka ukuthi no. Ay ntwana yami ungasayisoli okwenzalile sekwenzalile. But le ngane icishe sixabanisa ntwana. Ey ntwana mina nawe ngisixabanise intombazane. Singobhuti for life. For life ntwana yami. Yazi ntwana yami asamse kuyena usinazo. Somtshela iy'ndaba zakhe ngoba uyitshetha usile yena. Asambe ntwana. Siyomgive. Hayi ntwana yami, umfana akagivani. Kahle kahle siyomdelela. Khona lokho ntwana yami. Futhi yazini adle namakhekhe la okugcina. Meze sishona kuyena. Siyomgive simtshela indaba zakhe. Ngoba phela udlalile ngathi. Yabo nje fica sixabanisa mina naye izwa yona. So adle namakhekhe la okugcina. Sifike kuyena ngazi sesiphelile. Izwa leyo nto. Eh. Hey. Awufuni ukuya lento yakho umgive. Okay. Sambeniki. Luis Costa. Kobe Valentine kusasa. Wathi ngizama umshayi. Sawubona mshayi. Wele. Yes! Yes, Naz. Leli leli. Wena ucabanga ukuthi uzosiqhatha, Funa usiqhatha. Awuthi ngikutshele ke. Ulalele uvule lezi ndlebe unazo, yezwa. Mina noTimon. Sefana sobhuti, sobhuti for life. Sile. Yes, xatshanisa iyellow ball ngasile. Osile. Wena ucabanga ukuthi uyadlala. Wena uqoma mina. Uphinde uqoma umngani wami. Wislima. Wena awuyibona uyilento ephezulu. AKK. Kanti cha. Wena uyilento lesala kuyithola kuphela. Mawuqeda ukusula umdidi. Awukahle. Basically, you are shit. Yeah, you are shit, Snazo. Wena avuyibona uyinento enhle. Okay. Vele muhle. Yeah, muhle. Yeah. Kodwa you are shit. Wena ngihlukanise no baby girl ngisamthanda. Ujimba lokhu ngiyangihetha. Hey. Sticks. Musubalisa. Sizodelela la. Ngiyaxolisa ntwana yami. Kodwa you are shit. Uyangizwa ntwana yami? Uyini umuntu? You are shit. Ah. Seniqedile? Yabo wena uqhubeke ukuthanda abafana abanemali. Abafana bazodlala ngawe. Kubukeka sengathi yimina odlala ngani. Ma broke boys. Anazi ukuthi abafana ba broke abadeserve uthando. Sinazo. Uthando kuhlanganaphi nemali? Sticks ntwana yami. Delela. Yekhuluma into ey'ningi. Ah okay. Sinazo. Namhlanje ebusuku masulele athi ungaphupha kabi. Uphuphe ngezimzim lihubha ngocelemba. Nangisanganela nini? Babayini? Ma broke boys. Ey ntwana, lengane indlela eyinhle ngayo ayideleleki ntwana. Yazi ntwana, ungcono kuthiwa imnyama ntwana, yimbi. Awungabe sengitshelile ntwana, eyi ngayitshela ntwana ngaze eyi ntwana ngazi ngizothini ntwana. Kodwa Sticks kuzomele sithole indlela yokuyihetha. Ngeke kugcine yona. Ya ntwana. Ya, ngeke kugcine yona. Yazi ntwana, asambe ntwana. Asambe. Asambe ntwana. Hayi, ntwana. Awusondela amabhebeza singene endlini. Hayi okay ke, wozothatha ipresent yakho. Ma. Wow. Ngithengele i-iPhone. Hayi ungayivuli manje, uzoyivula emasokini. Okwamanje singene endlini. Hayi ngeke, ngifuna ukuyivula manje. Ngibona iPhone. Chocolate, my darling. Dairy milk. Top deck. I-deliver u-iPhone for wena. Sithandwa sami. Yazini, asingene endlini uthi enjoy Valentine yakho. Hayi okay Ram. Ngiyabonga ngepresent. Kodwa besacela singangeni endlini, cela siye epaki ongcono. Hawu epaki. Epaki kuzophithizela namhlanje. Ngcono la endlini. Kuzobe mina nawe nje kuphela. Hayi ngeke Rambo. Ngifuna ukuyifaka enkingeni. Singaze kwenze izinto ezingekho right. Ntwana, njana la. Buka sengathi uPretty asafuni ungena endlini. Cha Ram, ngiyaxolisa. Ngeke ngikwazi ukungena endlini. Umise okade sifundise ngokuthi sigwema kanjani ukungenzi imikhuba nabafana. Nxayitsek man, ndaba lo miswel o. Rambo, ngiyacela please, ngicela sebhange. Hayi ngeke mina bese ngiplanile ukuthi size la endlini. Kanti wena ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenza imikhuba? Eh no. Sesibadala manje. Hayi bo, ngikho mdala mina ngina 15. Hayi bo, abantu abana 15 badala kabi kulesi sikhathi. Benza yonke into nje. Oh. And ku wrong lokho. Ramba kumele sijahe ukwenza izinto zabantu abadala sisebancane. Okay, Brit, sacela ukubuza. Umakho unangaphi? Uneminyaka engaka umakho? Hlala manje nyama. Phendula hawu. Hayi okay, una 29 uzothi 30 this year. Ya, angithi yabona ke uma kwakuthele no 14 15 kanje. Akusho ukuthi nawe ungayenza le nto. No Rambo, i-teenage pregnancy i-wrong. Angifuni ukwenza into engizoyisula ngayo ekugcineni. I-teenage pregnancy ayifikanga nathi. Abazali bethu nabo bakhulele besangama-teenage. So nathi singayenza le nto. No ngeke sikwazi. Yazi eqinisweni zonke iy'ngane ey'khulele ezino-14 15 kanje ziyayisola. Zenza amaphutha. Uqonda ukuthi wena uyiphutha? Ufuna ukuyibeka kanjalo yes. Nginesho nje uma ukuthi wangithole ingaplanile. And mina ngayithembisa ukuthi leyo nto ngeke iziyenzeke kumina. But mina bese ngithembile nje. Kusobala ukuthi besicabanga into engafani. And ukunqaba kwami ukungena endlini kungisizile. Ngoba kusho ukuthi ubuzongijikela uma sesingaphakathi. Ayilofana bayamncisha ligqumalayo. Ayamncisha lofana. Lofana bayamncisha ligqumalayo. Ayi lofana. Cela ukugoduka manje Rambo. Okay, hamba. Okumele ukwazi ukuthi bese ngikuthanda ngokweqiniso. And bese yazini never mind. Come on, Amile. How? Okay, uthi kanje. Ba, ba, and then asale, and then it's and then mase uthi kanje. Ba, better kick, and then better kick again. And then you be like, see? And then yabona. Uthi kanje. Ba, and then slide, and then get me? Yeah, sorry. Yo, hayi, azami. Nazo-ke, wozayo. 2, 1, asa. Ushubile ukuthi ayikhona. Ngeke mngani. Ngcono sipractice imatha wena le yathi umlandana. Ay okay ke was. 3, 2, 1. Somlanda. Khona. Eh, khona. Ah, khona. Ah, finance khona. Somlanda. Khona. Ah, khona. Eh, ah, finance. Na i. Ay bo. Nana. Thank you for leya advice leya. Sengi-right manje. Akunankinga. Ngiyajabula ukuthi wasizakala. Just that umngane wakho lo angimfuni. Kuhle ke uma ungangifuni ngoba vele nami ngikufuni. Phela futhi anginqeni singayiqeda khona manje. Vele nami ngikunqeni. Asiqede khona manje. Ayi no guys, anikwazi ukulwa phambi kwami. Amile mfethu ngiyithulele, yena uyangisukela. Ungena nomqabulo omkhulu emhlabeni. Uhamba uqabula nje. Oh gosh, namanje sekuleta skeleton. Hayi, awukhule please. Ngizokhula uma ngiqeda ukusaza isiphungo sakhe esikhulu ngempama. Hayi ke awuzame inkwayibomvana. Mina ngizokushaya ube bomvu manje. Nana, Nana, please, Nana, Nana, eh, eh, Nana, Nana, ay, please. Nana, Nana. Please. Guys, cazama ukuthi siyilungise le nto le. Mina ngithanda nobabili. Ngeke ngikwazi ukuniyekela nini. Ayikho enye indlela. Siyobe silo sizisikhathale. No problem. Ayidelisani. No guys, no. Hawu but ngitshela njani ngokudansa? Ayinangalapha ngimnqini. Hey, le ntombazane inkosi yami. Yazi ngithatha kancane. Okay, dance challenge. As long as nizoxolelana guys mase niqedile. Amele bedlala ingoma mfethu. Imvula ingaziqinisi. Awusoke niphazamisa umcimbi wenu guys, but sonibamba inkunzi. Hayi bo leya, sekulana nanga zokushaya ngempapa. Lady, Enza lokho athi ukwenza. Impela sinibamba inkunzi. Wena, etha la ifoni. Hayi sengisigebengu manje mina nana. Sorry kuba bad, but letha la lo mati kakho. Usek man, tell ifoni. Khumula. Ngafuse khumula wena. Yabo nje izibuko zakho azingibukisi kahle. Mithathe lento yakho. Kumele ngitshele wonke umuntu elantuzo ukuthi thina siphethe manje. So ya next week zomele ngikhokhe u-5 rand ufuna singakubambi inkunzi. And I hope anicasukile-ke njalo bafethu. Bye bye. Angeke mina ngiyesaba ukuba la. Umncanyana uzongishaya. Hhayi khululeka, abafana bami bagadile, meqhamuka uzohamba. Manje phela buka, abafana bami basafuna ukudlala umasigcozi namantombazane. Manje inkinga umncanyana. Manje singalungisa kanjani le nkinga? Ukatali uzoshaya uma sidlala nani. Hhayi khululeka ngeke azi, kuzoba imfihlo yethu. Vele amantombazane asafuna ukudlala amasicozi nabafana. Inkinga umngcanyana. Yingakho-ke kumele ngingazi loyo. Umngcanani nomona ngoba singafuni ukudlala naye. Vele unomona nje. Lokhu izenza ibhuza la kuthina ngoba kusimsaba. Mina ngobona ngoba ngiyagoloza. Kodwa ngoba uyamsaba. Vele ngiyamsaba. Hawu. But buka, uma ngase nikhulume nontombazane eceleni nimfihlele umncayana, ngeke ibe khona inkinga. What if you found out? Yeah, found out. Sodlalela endaweni ecashile. Ish. Nomncayana casha. Funa aya. Angikaze nimbone. Wena wena uyangicika wena. Uzenza ibhoza wena. Awulidelanga iqupha lami? Awuzami futhi khona uzobona. Wangizuma ngalela langa. Angini nabafana abancane njengawe mina. Mina nezinsizwa zangempela. Wena uzoshaya clean. Hayi suka, a piece of rabbits. Unogwaja lo. Lo piece of nogwaja. Rabbit, rabbit, rabbit. Kwenzakalani la? Lo mfana uyasidelela Fatima. Yini ndaba udelela abanye wena mfana? Wena ungangeni nje wena. Ngimbe ngathi nganya black. Ngathi uzothi ye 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 ye. Ye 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 ye. Kwenzakalani la? Niyalwa? Nina namantombazane? Nangazi ubani mina? Kusakhe, ngasishaya ikhanda edodeni. Kungani mina namantombazane? Nxa ukahle wena. Wendoda, angazi ngubani mina. Lala la wena, ungafuni ukuchama amajidami. Ayazani, so ungaphaphelani. Asambeni majida.